Sanibonani esingakusho nje basila ukuzokhalisa umndeni wakaDlamini, kodwa asikhalisa umndeni wakaDlamini kuphela, sikhalisa iningizimu Afrika yonke ngoba iqhawe elihambile bekungase silona iqhawe lakwabo kuphela bese kuyiqhawe lesizwe. Ngakho ke ukuba khona kwethu lapha ukuzobhonga emswaneni sikhalisa umndeni, sikhalise neningizimu Afrika yonke. Mhlasimbe igama engingalisho ngoba angeke ngikhulume ngaphezulu kweminute, igama engicabanga ukuthi lizosisiza sonke, liphinde lusize nomndeni, lisize nabafowethu labe bebesebenza nayo uCilo. Uma siqhamuka singena la kunezinsizwa engihamba nazo sekuvela umbono engicabanga ukuthi uzosiza kakhulu emndenini nakubantwana bakho uCilo. uMavava umfoka Sikhakhane uthi mina into ekumele siyilwele nomndeni uyazi ileyo ukuthi uCilo konke la ibeqashwe khona akaqhubeke, abafana bakhona babe khona, nemali abahleli bemcimbi bayikhokhe. Asikusho-ke njengomlomo, sizosebenzisana nemanager yakhe ngoba sesiyibonile ukuqinisekisa ukuthi kuyona yonke imicimbi ebese biziwe kuyona, nemicimbi futhi ebengakabizwa kuyona okuyimicimbi kaMaskandi. Ngiyacela ukuba ngikunokondisa ukuthi abaqinisekise ukuthi igama kaSicili kalipheli. Alizophela kanjani na? Lezi ingane bezilana ebeyisebenza nazo ayidingi kuba yilitshalwe. Uzobungalahlekelwe uma ngabe wenza umcimbi bese uyaqinisekisa ukuthi igama likaSicili alipheli, izingane ziqhubeke zibe khona. Ilokho ke sidasifusha ukuthi esibone ukuthi kuzowusiza kakhulu umndeni wakhe, kubasize nabo abafana. Sizokuqinisekisa lokho, asikusho nje ngomlomo, sizokuqinisekisa nemanager yakhe sizoyisondeza eduzane. Ngiyabonga. Isikhathi ke sesisincane kakhulu ngokujwayelekile kule micimbi le eyenze uSicili baba yilo Sicili yithi abavikeli nabanakekeli besikhathi OMC okhuluma njengamanje umtshalo ongenamoto umanyaweni kaZwelonke. uSicili ke bafethu ngizosho nje ngizinika 30 seconds kuphela. Omunye wabaculi abane taste kithina sonke, angesho ukuthi abanye abanayo, but ube omunye walabaculi okuyigugu makuthiwa uqondene nabo ukuthi uSicili uzofakwa yini. Ngizohlambuluka nje namhlanje kugodole mengabe ukhona la wakwangidina kabi sise Bergville kuKhahlamba Maskandi Festival. Uzofaka uSicili kuyimi. Nami nginegugu lokho asikaze siqondane, kodwa ke ngangiqonda ngoba babekade benomdlalo wamanzi ngale yamini. Bisiyayi sithi ke mengabe simfaka sithi ugeza sebegeze bonke amaqeda afika uthi umhlanganiso he just very busy kule ngemnyezaneni madoda bathi angena endlini ngoba ligcwele amazenze. Suka isikhwele seqhikize la nqaba noqingo amantombi seyivumile. Wey cha kubhlungu ngani zabethu ibona ke uMadiphane sidipha nabo bonke laba sidipha zona inkunzi lezi ngoba bengabakhulu bebe bangaka yithi amashisa mpephe emcimbini ngisho kweyabo bafakwa yithi. Siyabonga kakhulu nje ukuthola ithuba. Siyabonga kakhulu baphathi bohlelo. Manje